Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV nifundelwe uphilani kaCebekhulu sanibonani. Nazo ke izona ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Uqalile umhlangano kwaHulumeni welikaMthaniya. Abaphakeli izikole bakhala ngokukhokhelwa. Kanti liphinde lahlehlwe we-IEC ne-MK Party. Sanemukelene nabakambombosho omnyama kwindaba zethu ze1KZN TV. Ungenelo osukwini lokuqala namuhla umhlangano omkhulu kaHulumeni wesifundazwe iCabinet leGhotla obanjelwe eMayville eThekwini KwaZulu-Natal. Lo mhlangano weinsuku ezimbili uhlanganiswa ongqongqoshe kanye nomeya bomasipala behlukahlukene. Kulo mhlangano kuzodingidwa ngezinto ezahlukene ezithinta ukuyisa phambili isifundazwe KwaZulu-Natal. Phakathi kwezinto lo mhlangano ozodingida ngazo udaba lokubheka ukuthi ungakhulisa kanjani umnotho wesifundazwe nokudala amathuba emisebenzi. Sihlangane namhlanje nama-members of the Executive Council ukubuka indlela eya phambili ekubuyiseni ithemba kubantu baKwaZulu-Natal ngokuthi iy'nqumo esiyithathayo kube lezi ezothuthukisana baKwaZulu-Natal. Sibuka-ke ukuthi ikuphi esingakulandela ongawumhlahlandlela ukwenza ngcono impilo ikakhulukazi udaba lomnotho oluzokwazi ukuthi lingashiyi ngaphandle abantu basemakhaya nasemalokishini nanodaba lokulwa nendaba yobubha la khona abantu ababhuqwabhuqwa indlala ngisho besebenza abanye ngenxa yamanani ahamba phezulu kanye nanodaba lokwakha uhulumeni ozokwazi ukufeza lokho kuyiphupho labantu ezingene kuyilona lona ngoba ayikho into ebalulekile ukuthi uhulumeni usebenze ngendlela okuyona yona onke ama-organs of states ama-institutions of state asebenza ngendlela okuyona yona. Udaba lokuphepha kanye nokulwisana nobugebengu nalo ngelisale ngaphandle. Secondly, we should strive to create a safer KwaZulu-Natal. The fact that in some quarters KwaZulu-Natal is regarded as the capital of hitmen, where a person's life is not valued, should not only embarrass us, but propel us to seek collective solutions to alter this narrative. It is because of this reason we have incorporated community safety and liaison under the office of the Premier, because we want to add much needed impetus to the fight against crime. Kuzokhomle ukuthi amavikini amabili isifundazwe KwaZulu-Natal sihlaselwe izigaba eziningi ezithinta umlilo, abantu abaningi basula amakhaya, abanye badlula emhlabeni. UNdunankulu uthi uhulumeni usaqhubeka nokusiza labo abathinteka. Odabeni lolu lwenhlakelelo kakhulukazi leyo mlilo ama-interventions ayaqhubeka iminyango eyahlukene kahulumeni. Even nokulekelela laba ukuthi bavuselele izindlu zabo uyaqhubeka nakhona namanye ama-interventions athinta ngabe udaba lama-IDs athinta udaba lama-uniforms sisebenzisana kuyithina isifundazwe saKwaZulu-Natal iminyango eyahlukahlukene wa-social development umnyango kaCOGTA nomnyango wa-human settlement la ababambisana khona nomasipala ekakhulukazi laba abathintekayo. Lo mhlangano uzophothula osukwini lakusasa. Kudebo Hospice wezindaba ze1KZN TV ku-channel 261 ngiseMayville eThekwini. Abahlinzeka ngokudla ezikoleni kwisifunda sasoGwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal baqhinqa ngaphandle amahhovisi ezemfundo bekhala kungakhokhelwa ngesikhathi ngaba lo mnyango. Usekela nobhalo we-NSNP uNkosinathi Chiliza uthi bazoletha kuhlu lwezikhalazo kula mahhovisi ngoba phakathi kwezinto abakhala ngazo kungakhokhelwa ngesikhathi nokuphazamisa uhlelo lokufunda komntwana esikoleni ikakhulukazi labo abaqhamuka emakhaya adonsa kanzima. Bahambisa uhlu lwezikhalazo zabo abahlinzeka ngokudla ezikoleni kwisifunda ugu emahhovisi omnyango wezemfundo. Phakathi kwezinto abakhala ngazo ungakhokhelwa ngesikhathi nokuphazamisa ukuphekelwa kwabantwana bese bethwala kanzima ikakhulukazi laba abaqhamuka emakhaya ahlwempu. Ngoba umuntu elana namhla sizoletha izikhalazo zama-grievances ku-district manager engicabanga ukuthi useya-acta manje ngoba usefike kwi-term yakhe ye-retirement. Iy'khalazo sasiyilethile sesibuya nase-ofisini eliphezulu eliseMaritzburg la esafike khona sahanda over i-memorandum khona ku-HOM uMr Myeni
namanye ama-officials ahulumende. Ama-issues esikhala ngawo kakhulu isimo sokuthi ama-payments afanele enziwe akenziwa ngesikhathi as per i-service level agreement okwesivumelwano esinaso ne-department ukuthi sisebenza kanjani nawo. So konke lokho akufezwa kuye kuphela izinsuku eziwu-30 kungenzekile lokho. Iqhuba uthi ukunyuka kwentengo yezinto kuyabalimaza kakhulu. Ngalesikhathi osupplier ke manje sebengenayo imali la abanama credit khona kuyavalwa akasakwazi ukuthenga usupply nemali yokuthenga ayisekho ayisakwazi ukuqhubeka iprogram ngendlela ekuyiyona. Oqonda ukuthi ke ama constitutional rights abantwana manje ase-infringed. Izingane zakithi eziphuma emindenini engathatha entweni asakwazi manje ukuphatha umphako esikoleni, asakwazi ukudla. Okuzo affecta ke manje ukucabanga kwengane esikoleni nosizi lengane kwalande. Uthi uhulumeni unokwenzelela njengoba kunenkampani okuyiyona ibeka phambili. Akukho okunganyuki. Imali incane imile ngendlela eyona. I-inflation rate inkulu. So bese sibheka isabelo sesimali esibekiwe per child per lene esikoleni asinyuki. Kodwa ukudla kuyanyuka, igas iyanyuka. Osikunikezwa i-department malana nakonke lokho akuhamselani nokwentengo yemali yokuthenga. Umqondisi kumnyango wezemfundo kwisifunda ugu ulwamkela uhlu lwezikhalazo. Simukela i-memorandum evela kuma-suppliers asogwini bayifundile sayi-understanda kakhulu. Kufanele ke sisho ukuthi ngempela kumele ukuthi le memorandum irepresenta ama-serious concerns I-experience ama-service providers nama-suppliers esikole kanye nothisha omkhulu. Imele ukuthi isukunyelwe izikole at a level of timeous reminding the submission of claims. Then from schools is a straightaway district. Is serious nale ukuthi ize on time. Then sifakwe system ukuze ikwazi ukureflecta kwe system. Lombiko benwethula lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngiseside. Iqembu lomkhonto wesizwe lithi ukuhlehla kwecala kubambezela ukufika kwisiphetho sendaba somsolo umsawenkosi Mnikatho isisebenziswa ka-IEC obevele kenkantolo kaMantshi eMgungundlovu namuhla. Leli iqembu lisola uMnikatho ngokuhamba namaphepha okuvotisa ngaphandle kokuphelezelwa ngamaphoyisa ngesikhathi sokhetho. Umkhonto wesizwe uthi ukholelwa ukuthi lesi senzo sikaMnikatho sinomthelelo ekutheni imiphumela yokhetho yaseMgungundlovu ingahambisani nale yabo. Iqembu lomkhonto wesizwe lithi ukuhlehla kwecala kulibazisa ukufika kwisiphetho sodaba. Laba basho kanje ngesikhathi icala libuyele enkantolo yeMantshi eMgungundlovu njengoba besola isebenzisa kwa-IEC ngokushaqa amaphepha ngaphandle kokuphelezelwa ngamaphoyisa. Umsolwa umsawenkosi Mnikatho usola ngokuphula umthetho sisekelo wesigaba 91 wokuqala womthetho wezinketho. Kanti OMK uyaphawula. As umkhonto wesizwe we are very frustrated and very disappointed with justice yelizwe lethu because we had hoped ukuthi by this time njengoba belileke lihlehla icala they would have gathered enough evidence abayibona bona beyidinga because thina as umkhonto wesizwe we have provided evidence that we had, you know, so we had hoped it would have been enough izoprova ukuthi ngempela ama-vote ethu antshontshiwe, ama-vote ethu arigiwe since ezinye izinto sizibanjwe right-handed like i-truck that had ama-ballot papers nama-ballot boxes that were disposed before time because thina we are under knowledge ukuthi i-public record is supposed to be kept for 6 months, you know, so that uma kuwukuthi kunama-discrepancies or whatever disputes that arise kuzo-reference to those documents. So we were rather disturbed ukuthi they were disposing them off without even obtaining a destruction register from the archives people. Ummeli waMnikatho uthi akukuningi abangakusho
njengoba udaba lisezithebeni zenkantolo. What happened today in the court was representations have been given to the senior public prosecutor. We're waiting for those outcomes. We'll be back in court here on the 13th of August. And that's basically all I can tell you today because the matter's in front of court. I thank you very much and all of you today and have a good day. Ungcobo uthi amalungu MK alokhe baseka njalo uma beze enkantolo. The next court appearance, as you have mentioned, ama MK members, they always come out in numbers. Kuzoba njalo. Because nanamhlanje akhona outside we People's Park, they are just waiting for us ukuthi siphume ngaphandle enkantolo siba update of the proceedings that happened ngaphakathi ecourt. So as ahleze khona ama MK members, because like I said sifuna izwi lethu lizwakale, sifuna ama votes ethu abuye. Icala lizobuya ngenyanga ezayo enkantolo. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube seMgungundlovu. Ukufunda nokufundisa sekubuyele esimeni esejwayelekile esikoleni samabanga aphansi phesheya primary esengwelezane ngasempangeni enyakatho KwaZulu-Natal ngemuva ukuthi ke kumisiwe ngesonto ledlule ngenxa ukuthi isikole besingenawo amanzi. Ize noma kunjalo kodwa abanye ke babazali bazwakalisa ukukhathazeka kwabo ukuthi izimo ezifana nalezi iphazamisa imfundo yabantwana. Bafisa ukuthi kumnyango wezemfundo usukumele ngokukhulu ukusheshsha lolu daba. Lena ke incwadi yathunyelelwa abazali babantwana besikole iPhesheya Primary School sengwelezane empangeni enyakatho nesifundazwe neyayibazisa iphinde ke ixolise ngokuphazamiseka kokufunda nokufundisa kulesi sikole ngenxa yenkinga ukungabibikho kwamanzi. Le ncwadi yakuveza ukuthi ke umnyango wezemfundo uyalusebenza lolu daba. Lokhu ke kufakazeleke nayizinkulumo zaku WhatsApp omunye wabazali ebuza ngokuphazamiseka kokufunda. Omunye wabazali ukhathazekile nongathandanga ukudalulwa uthi yizeke noma izolo ngomsombuluko ukufunda nokufundisa kubuyeleke esimene sejwayelekile ngemuva kwezinsuku eziyisikhombisa abantwana bengafundi, kodwa ke usakhathazekile ukuthi kungani kuze kufike la kumiswa khona ukufunda kungaqhanyukwa nezisombululo. Lo mzali uthi ke bathola ulwazi lokuthi kamaphara iwona antshontshe ikhupha amanzi achitheka emini nobusuku, kanti ke nezikole zazivaliwe. Kwahamba isikhathi waphindwa wathola olunye ulwazi lokuthi ke isikole sikoleta umasipala imali ingakho ke sivalelwe amanzi. Uthi ke kwakhona lokhu bengabazali kuyabadida ukuthi ke bengachazelwa ngonkinga ebhekene nesikole. Kanti futhi kuyavela ukuthi ke namhlanje bekunomhlangano nezikhulu zomnyango kanjalo nobuholi besikole neSGB nokugcine ngokuthi ke singakwazi ukuthi sithole ukuphawula komnyango ngalolu daba kwaze kwakushaya isikhathi sokuthi ke udaba silifake emoyeni. Lesgeze nabazi1KZN TV ngengosamgeriswe Nqulunga sempangeni. Ake siyetolo nenabeselo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge ninabeselo siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwizona ndaba ehamba phambili namuhla. Uqalile umhlangano kahulumeni welikaMthaniya. Abaphakeli izikole bakhala ngokukhokhelwa. Kanti liphinde lahlehlo leIEC neMK Party. Iminyaka kamasipala kaNongoma ehlala Nkosi enyakatho nelikaMthaniya umshangano endaba chitha kimbiko yokuthi lo masipala uguqe phansi ngamadolo ngakozwemali. Ekhuluma ke neziko leindaba imeya kundaba utho kwamanje bazama ngayo yonke indlela ukukhuculula ukungcola kwazise ke kwaboshwa ke nezikhulu zalomkhandlu ngaphambilini. Umasipala wakwaNongoma ungeminye emkhandlu esemakhaya nebhekene nomthamo omkhulu wabantu, kanti lo masipala uphethwe yiqembu leNFP kokubambisana namanye amaqembu ezepolitiki okuyi-ANC kanye ne-EFF. Imeya lo masipala umshangano endaba uchitha imbiko yokuthi lo masipala uguqe ngamadolo kwezezimali nokuthi kunezimoto ezifile ngenxa yokuntuleka kwemali. I-status quo salomkhandlu simkanjani? Umkhandlu uyasebenza nje ngokukhululekile njengoba kujwayele ukusebenza. Akukho nokodwa ukuphazamisa ukusebenza komkhandlu. Futhi sinethemba lokuthi sikwenzile phakathi komphakathi waNongoma ungofakazi wokubona i-service delivery njengesenze ngayo. Kukhona abasebenzi abangama-agents eintatheli agcine benza izinto ezwrong. Ngithi ngibe specific lokho. Usukele nje ushutha imoto elukusana nemile kuma parking elinyalelwe yisonto. Ayikho imoto engalinyalelwe yisonto. Futhi okwesibili ayikho imoto engeke iziphantshe nanoma ungaya kuyiphi. Nokwesithathu lese kuthiwa khona imoto efileyo ke ayikho imoto futhi engeke izife emkhandlweni because imoto ezomkhandlu. Undaba uthi kuningi asebekwenzile ukuzama ukuxazulula izinkinga besibhekene nalomkhandlu
njengoba bekumele bavale izikhala zabasebenzi abathinteka emacaleni. Ekhuluma nabesindaba uthi lolu daba lusenkantolo. Sithi kumphakathi wakithi kwaNongoma usibekezelele usinikeze ithuba sicorrecte umkhandlu kuyele esimeni sakhona. Awukho umkhandlu owakwathathwa wakwaboshelwa imanager omkhandlu yaboshelwa uCFO yaboshelwa uSabukusana SMM kuqala ngalomkhandlu wakithi kwaNongoma. Kufanele sikwemukele ukuthi umkhandlu kwaNongoma ulidwa ngalowo hlobo lolo. But lezi inkulumo ezilokhu zikhona zithiwa bekuzokwenza ukwana nto ayikho lento enjalo. Size sithatha isinqumo ukuthi hayi sisilanyelwe inkantolo. Kwebhayike saya ke lapha inkantolo yasithi izoba reserved because iyabona this is the case here. There is a case here. Lezi inhlangano zombili isafuna ukunikeza ithuba lokuthi ke nayo ifuna ukuthola ithuba ukuthi yini le efanele ithatha isinqumo sasibhekephi. Isathatha ke izinto nayo ecabanga ukuthi ngelila ngizonquma. Kanti usomlomo umasipala kanjalo nesekela lemeya bahamba emazwini yemeya ngokuthi kuningi sebekwenzile ukuzama ukutakula lo mkhandlu esikhathini esingangonyaka bethathe izintambo zokhola lo mkhandlu kwiqembu le-IFP. Mkhandlu siyobona mina ke kakhulukazi ngasesayidini lokubuka wonke amakomiti omkhandlu including ukuhlala kwama council nama portfolio siyavuma nje yonke into ihamba kahle. KwaNongoma ngiqinisekisa umphakathi ukuthi KwaNongoma emkhandlu nakwaNongoma hayi sikonke sibona kuhamba kahle ayikho crisis ekhona because neyinkinga ezibonakala ukuthi bezikhona ikhona into eshoyo ukuthi ziyaxazululwa kanjani ezinye vele seyixazululekile. Ezindabeni ze-One KZN TV kubikuthi abantu maphumulo kwaNongoma. Kuphazamisekile ukusebenza kwenkantolo kaMantshi yaseThekwini KwaZulu-Natal namuhla njengoba ithimba leqhumane kanye ne-K9 Unit of South African Police Service bebematasatasa nomsebenzi wokukhuculula leli bhilidi kulandela ukulunywa indlebe ngebhomu obekubika ukuthi likule sakhiwo. Ngokusho kokhulumela amaphoyisa kulesifundazwe Robert Nethunda uthi ke kunocingo oxwayise ngokuthi kunesiqhumane esizoqhuma ngokugamanxa kwehora le-10 emini namuhla. Basale bemizixongololo ngaphandle kwamasango enkantolo eMantshi yaseThekwini abasebenzi bayo kanye namalungu omphakathi abehambele lenkantolo ngesikhathi kuphazamiseka ukusebenza kwayo kulandela ukuthola isixwayiso ngebhomu okubekwe ukuthi lizoqhuma kulo leli bhilidi. Okhulumela amaphoyisa esifundazweni uyachaza. The explosives and K9 units of the South African Police Service in KwaZulu-Natal are conducting a precautionary search and sweeping at the Durban Magistrate Court. This is after an unknown person called the court and announced that there was a bomb which he said will go off at 10:30 this morning. The building has been evacuated as a precaution. Ibhilidi elinalenkantolo lihlangene nalelo elinenkantolo enkulu yaseThekwini kanti lezi inkantolo zingezinye zeyisingatha amacala abucayi. Ngokuthola kwezokolo zindaba kuphoqe ukuba iziboshwa ebezothamela amacala ayisuka emajele zibuyiselwe khona njengoba amathimba ochwepheshe beziqhumane namanye bebeqhuba uphenyo ukuqinisekisa ukuphepha. Abebeqhinqe ngaphandle kwenkantolo bazwakelise ukunengeka ngokunganikwa imininingwane eyanele ngoba eqhubeka. Uma kuya ngebhomu siyayibuka ezenziwa kwaPakistan ukuthi kwenzakalani. Okubalekile ukuthi bona befike baze kuthina njengoba thina size lana njengomphakathi sizobheka abantu bethu basitshela ukuthi usuku lwamhlanje selonakele ngoba kwathina nje siyasaba manje umphakathi. Abenyunyana abasebenzi bakahulumeni iPSA bazwakalise ukukhathazeka ngesimo salenkantolo bethi seziningi igameko zokusha kwamabhilidi kulimale abasebenzi nokunye okuningi. Ensukwini edlule sikhiphe imedia statement sicela uminister ukuthi akavale lebhilidi ngoba lebhilidi aliphephile for abasebenzi. Uma ngathiwa kuyashwa izinto zokudetect amanzi asebenzi, ama toilet awasebenzi, ama lift awasebenzi. Okusikhathaza kakhulu ibingekho nendawo yokuthi babe neassembly point. Siyathola ngokweinformation ukuthi yakenzeka lento ngaphambilini. I-communication nje ibingekho right namanje sekuphela u2 hours abasebenzi abazi ukuthi kwenzakala.
mhlambe ngiyaunderstand ukuthi ngesimo esikhona abantu abaningi bayatatazela kodwa noma betatazela uba nezimo ezikanje ukuthi uma ngenzeka ukuthi ibhilidi yasha na into okufuneka uyenze uma ngenzeka ukuthi kuba nama threat naye iprocedure okufuneka uyilandele kuyacaca ukuthi idepartment kusafuneka iphorishe lezo zinto okwenza isiqiniseko kuyazi ukuthi nango communicator nabasebenzi nango communicator nomphakathi ngoba su PSA sizimisela ukuthi abasebenzi basebenze ngoba siyaqonda ukuthi abantu baze ngamacala ahlukahlukene amacala abalekile okufuneka izinkantolo zikwazi ukusilekelela ukudila necrime eSouth Africa. Lishone elantambama sekuqinisekisiwe ukuthi ke kalitholakala leli bhomu nabasebenzi babuyela ngaphakathi eindabeni ze1 KZN TV kubika uNtombi khona Mvubu eThekwini. Owesifazane odabuka endaweni yasemakhaya uthi ungenele umncintiswano uMrs Bold South Africa ngenhloso yokukhuthaza abanye besifazane ukuthi bangazehluleli ngokuthi baqhamuke emakhaya okanye ke ngemizimba yabo. Usintia Neno neminyaka engama42 yobudala wasePort Edward uthi ukuba ke ingxenye lomncintiswane sekumvula amehlo ezintweni eziningi njengoba ezimbandakanya nezinto eziningi ezithuthukisa umphakathi. Owesifazane ngokuzalwa eMafakatini kodwa usezinze ePort Edward uthi ungenela umncintiswano uMrs Bold South Africa sekumvula amehlo. Ngekhuluma neziko lezindaba uthi uyingxenye emkame eminingi ethuthukisa umphakathi. Lona wesifazane nabantwana abathathu uthi lo mncintiswano ufundisa ukuthi bazimele kanjalo neliqhaza abalibamba emphakathini. Le pageant le yona inclusive okuchaza ukuthi whether ushadile awushadanga unabantwana awunababantwana udivorced or uyi-widow usuwashonelwa umkhwenyana nakho uyakwazi ukuthi uyingenelele ngoba yona ifocusa kakhulu ekuthenini abantu besifazane abakwazi ukuzimela abantu besifazane abacontribute kwi-community. So yona ifocusa kakhulu kwi-community work ukuthi wenzani ukuphakamisa umphakathi. So ayibheki ekuthenini ukuthi njenganamanye ama-pageant ukuthi kumele ube nomzimba omncane, kumele ube height ethize, zonke lezo zinto does not really matter. Ube sebala izinto azenzayo ukuthuthukisa umphakathi. Okunye okuningi engikwenzayo njengamanje ukuthi ngiya ezikoleni especially ezikoleni lezi ezisa kwi-rural area ngiyokhuluma nabantwana khona ukuthi ngibanikeze ihope ukuthi njengoba nami sengikule level engikuyona njengoba kade ngishilo ukuthi ngisebenza kwe-hospitality industry. I'm one of the executives kweyodwa yama beautiful resorts la eSouth Coast. So ngiye ngithi mangibatshela istory sami ukuthi nami ngafunda esikoleni njenganani angiyanga kwi-Model C school but kuningi esengikuachievile futhi nanokuthi ngibatshela ukuthi mina njengoba ngafunda e-high school esemakhaya ngaphasa umatric wami ngathola ama-distinctions. Uthi abangakwazi ukuphonsa esivivaneni kumkhankasa wenzayo kunemndeni edinga ukunikelelwa ngezihlalo ezinamasondo. Kukhona i-campaign engiranayo ibizwa nge-Wheels of Hope. So leyo campaign leyo that is where ngicela umphakathi nama colleagues nabantu abangaziyo nabangangazi because ngikhona na ku social media. So ngiyacela kubona ukuthi ngicela ba donate ama wheelchairs because ngithema ngabe ngihamba ngivakashela imphakathi le engiye kuyona especially kuma rural areas miningi imndeni edinga ama wheelchairs. Uphethe ngokuthi aveze ukuthi uvotelwa kanjani. Abantu abafisa ukuvota basenda iSMS ku bold 50 ubold in capital letters space 50 usenda leyo number ku 47439 uSMS igama lithi bold 50 to 47439. So amavoti ke wona bayavota abantu aze aphele ngomhla ka30 July. So ke njengamanje mina ngirepresenta iSouth Coast because ngihlala la eSouth Coast. Le Mrs Bold South Africa it's a national pageant. Lombiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Ake siphinde futhi siye etolweni nebesilo sobuye sibuye nezinye izindaba.
Asibongene nabeselo siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Uqalile umhlangano kwahulumeni welikaMthaniya. Abaphakeli izikole bakhala ngokukhokhelwa. Kanti liphinde lahlehlwe lewe-IEC ne-MK Party. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.32 kuyidola lasemelika bengu-19.93 ku-euro yase-Europe libe ngu-23.66 kupondo waseBrithani. Intengo yegolide yona ingu-$2,389.76 ounce bese kuthi intengo kawelo ongahluziwe bengu-$82.40 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu le-TS Galaxy liqinisekisile ukuthi ikhona ingxoxo ekhona zokuthi umqeqeshi wabo uSid Ramovic ajoyine iqembu laseMorocco iRaja Casablanca. Umphathi weGalaxy uTim Sukazi kubika ukuthi ukulungela ukwehlukana nomqeqeshi okubika ukuthi kulindele ukuba kasayine kuleli qembu kulona leli sonto. Kwenzeka lokhu nje uRulane Mkwena obekade eqeqeshe eMamelodi Sundowns osanda nokujoyina iWydad Casablanca yakhona ke eMorocco kuyaziwa ukuthi uyinkukhu nempaka nalomqeqeshi kanti futhi ke lamaqembu abawaqeqeshayo bobabili ayizimba ngezinkulu nawo kuleli yazwe. Ake sibhekana sesimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushubuhanguhangu washisa ikhotha zasedlebe kwawokoshanise emabedlana. Kamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.